Bazalwane so namhlanje ugogo wabo. Uzoqhubeka lekugcine khona ingane yakhe. Amen. Bazalwane with great joy eseza ngaphambili uma mncane ugogo uNgcobo ke simisha ngenyawo simamukele ngenhloko enkulu simshayele izandla. Angithathe ithuba ukubingelela kakhulu uNkulunkulu uMdlamini i-governing body yonke, i-leadership yonke, omama nobaba, Sunday school nabantu abasha egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu uma kulomlilo nje. uNkulunkulu sekugcwalise konke lokho ebenizokhuluma ngakho. Sekufezile. Phela nje kuba kuyangihamba ngabe nje sithatha amabhayibheli ethu siyaphuma sihamba. Kodwa ngicela ukuthi nje utshela umakhelwane wakho ukuthi ngoba uyaqedela namhlanje ngizoqedela lento engagcina ngikhulumile ngisho wafu. Ngazi abantu basakhumbula. Esakhumbula. Bakhona abakhuluma indaba sekwalile. Ngizoqedela nje utshela umakhelwane wakho ukuthi akazuba umuntu namhlanje ngoba uzoqedela. Yes. Why bazalwane siqedela? Why sikhuluma lezi zinto? Izwi lenkosi encwadini I think abaseRoma. Uma Mdlamini wayishumayela ngalo ngenkosi yabomama ku-August. Lithi lelizwi linikele imizimba yenu ibe ngephilileyo kuNkulunkulu. Ngithanda ke lamazwi athi ukuze ukhonza kwenu kube ngokokuqonda. Ngikhuluma lezi zinto ngizoqedela le ndaba ngikhulume lento ngenxa ukuthi ngifuna ukuthi ukhonza kwethu kube nokuqonda. Yazi ukuthi abantu abadala nabazalwane abadala banakho ukuqonda, kodwa sakhuluma ngithi bazalwane ukuthi ibandla lenzonjani liyafekethiswa. Ngisayikhumbula lo ndawo. Saze sathi ukufekethiswa ukuxhunywa. Ngithi la lithi iBhayibheli uSolomon wathi mayakha wayakha athi mayifaka iframe abese yayifekethisa. Athi mayakha efaka noma yini ithi iBhayibheli abese yayifakathisa ayifekethisa. Khuluma ngokuhlanganiswa komzimba kaJesu oyibandla. Ngeke ukuthi umzimba kaJesu uyahlanganiswa ngenxa ukuthi ibandla liyanezela, ngenxa ukuthi ibandla liyakhula. Kumele ukuthi ukhonza kwawo njengoba nje shumayo uMiss Elmat uMiss El last week bayafekethiswa. Fanele ukhonza kwawo kube kube ne-understanding. Uma besibona senza izinto noma uma bebona kwenziwa izinto ebandleni babe ne-understanding ukuthi why. Bangasilunguza abantwana beSunday school bathi baze basilunguze bangavali namehlo ngoba abazi ukuthi kwenzakalani. Fanele bazi ukuthi ingakho asibuyele kulincwadi esicela sifundile. Ake sibuyele kuyo. Angazi ukuthi asibuyele kulincwadi bazalwane 1 Kings chapter 6. Access scriptures zosifunda namhlanje kodwa ngiyafuna nje ukuthi khona ivesi sakugcina sikhulume ngithe ngizokhuluma ngani. Singagcina ngithi asome siyobheka ini ikherubi. Seniyakhumbula ukuthi ngigcine ngikhuluma siphele isikhathi ngizokhuluma ngekherubi. Ake sibuyele ku 1 King chapter 6. Namhlanje ake sifunde verse 26 and 27. Angabuseli ivesi engizokhuluma ngalo kodwa indaba eyodwa. Angithi niyazi ukuthi siyavama ukuthi sikhuluma indaba eyodwa ngeke siyithathe endaweni ezingakanani eziningi ezahlukene. Lesifunde verse 26 and 27.
1 Kings chapter 6. Ukuphakama kwelinye ikherubi kwakuyizingalo eziyishumi. Nelinye ikherubi lalinjalo. Wawabeka amakherubi phakathi nendlu engaphakathi. Amakherubi awelula amaphiko. Iphiko Nilalele bazalwane, amakherubi enzenjani? Awelula amaphiko. Lento engizokhuluma ngayo. Iphiko lelinye lathinta odongeni. Nephiko lelinye ikherubi lathinta odongeni olunye. Amaphiko awo athintana phakathi nendlu. Yeah, we take verse 27, verse 26 and 27. Sasithe sizobheka igama elikherubi, sathi ikherubi akusiyi manager, akusiyi CEO, sathi akusiyo ya akusiyi manager, akusiyi CEO, ikherubi. Ngokuchazwa kweBhayibheli, ngokuchaza kweBhayibheli lesizulu. Siyazi ukuthi iBhayibheli lenziwa ngesiGriki. Lenziwa lase liyahunyushwa ke lihunyushelwa ezilimini ezahlukene. Laba bahumusha lesizulu bathi kherubi yingelosi yokwenza njani ngoba nabafundile abazi ukuthi ingelosi yani. Ikherubi lithi iBhayibheli ingelosi yani. Hayibo. Akuseyoqinisa. Phela eyokudumisa sathi uNosifa, sathi ama-message uGabriel, sathi eyempi, ingelosi yempi sathi uMikhayeli. Yini ikherubi? Ikherubi. Sasithe sizobheka le ndawo. Yes! Yingelosi yomlinda. Lithi iBhayibheli lesizulu yingelosi yomlinda, bese lithi number 2 yingelosi yani yokuthwala. Ingelosi yomlinda, ingelosi yokwenza njani yokuthwala ikherubi. Uma kuthiwa ingelosi yomlinda ibandla akesele encwadini eSambulo ingakakhulumi le ndaba esifunda iSambulo chapter 2. Ngathi eSambulo ngathi ukugcina eBhayibhelini Revelation. Ngoba ngithe bazalwane sifuna ukukhuluma lezi zinto ukuze ukhonza kwethu kuba nokuqonda ngoba siyafekethiswa asikhonze sinokuqonda. Ngesifunda incwadi yeSambulo sifunde chapter 2, sifunde from verse 1 to 5. Isambulo Revelation. Kuyo ingelosi yebandla lase. Ngicela ukuyofunda isihloko mama, ngicela ukuyofunda isihloko. Yohane uyalwa ngalokho azovulobela ingelosi yebandla lase-Efesu naseSmirna nasePergamo. Lalela bazalwane, ingelosi yase-Efesu, nengelosi yaseSmirna nayasePergamo. Yes. Ngicela uqhubekele mafundi. Kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi naku akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinto zezibane eziyisikhombisa zegolide, uthi ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho. Okay bazalwane, la angithi sikhuluma ngokwakhiwa kweThempeli. Mawakhiwa uSolomon wakhe iThempeli. Sakhuluma ngomuntu owangathathi thina uNkulunkulu wakhabani, kwakho umuntu onjani wangaphakathi. Angithi sikhulumele nge-inner man. Yes. Sakhuluma ngomuntu wangaphakathi, sakhuluma ngomapara, sabeka ngey'dini ukuthi isitini lesifune. Ngoba lo first break ayinamsebenzi ngalesi sitini esingaphakathi esibizwa ngokuthi umampara. Lo mampara longaphakathi sathi uyena ne-green elingena kulo. Alingeni ngale kumampara. Uma umuntu ehlolisa indlu yakhe eyilungisa, akayingale ngaphandle kwi-first break. Kodwa uza ngaphakathi. Aze la kumampara
Isambulu yasi sikuyisambulu chapter 2. Kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu. Yes. Kuyo ingelosi yebandla. Ibandla linengelosi yayo. Uma ufundisa mase book of Matthew, chapter 18. Uthi uNkulunkulu uJesu yilokho nalokho eniyokubopha emhlabeni nasezulwini wenziwe njani uboshiwe. Uma ibandla hlala phansi lithi ngo-6 on Thursday livumelana ibandla ngo-6 siyakhuleka on Thursday nasezulwini kuboshiwe ukuthi ibandla lasedube 6 o'clock liyakhuleka ngoba isivumelano sebandla uNkulunkulu yasihlonipha isivumelano sebandla. Ungazwa abantu bathanda ukwephula izivumelano zebandla bacabanga ukuthi kuyintendane. Akusintendane ukuphula isivumelano sebandla ngoba nasezulwini kuboshiwe ngoba kuboshwe emhlabeni. Makuthiwa 6 o'clock ngiyathandazwa ikherubi 6 o'clock suke selila endlini. Ingelosi yokulinda ilindile isuke selila. Sifika late noma sibambe isikhathi noma sisibambe uNkulunkulu wayikhathi isuke sikhona ingelosi yebandla ibhekile ukhonza kwethu ibhekile iqaphile ngoba yingelosi yani yebandla. Ibandla nebandla ingelosi yana eduwe akusingelosi yaseMidlands akusingelosi yaseduwe eduwe ingelosi yayo. Uma ufunda yonke le chapter ufunde ngisho uchapter 3 uqede ukhulunywa kuthunywa ingelosi ebandleni nebandla linengelosi yayo. Now uma ufunda akesiyeni ku ingelosi kaMayisinzolinda isibhekileke ukuthi kuyakhonzwa yini. Ngiyakujabulisa ukuthi uma kufika la ngekhuluma ngeSunday ngoba iSunday yona ekhonzwa abaza nabafasi enkhona lokuthi yona inkonzo ilona langa enkhonza ngalo ngo-9 o'clock. Mangifika la ngise Sunday school ayikho into engusisa njengokubona abazalwane masezoshaya u9 babone sebengiyana sebekhafuzela. Noma zithi 10 to 9 abanye bezobethandaza bekhala. Uma usithole namhlanje ngifice ethandaza yedwa ethandaza ehamba laphayana ngoba sekuyisikhathi sokukhuleka. Ikherubi ingelosi yebandla isikhona. Ngibona abazalwane bangena abanyana sithama sithi siyakhuleka babona bangena ngathi Nkosi yami bayazi ukuthi ikherubi ingelosi yebandla. Number 2 okwenziwa ingelosi yebandla. Le ngelosi yebandla eyenzayo ithatha umbiko ithatha ireport iyise uNkulunkulu ezulwini. Ake uqhubeke nomntana ufunda chapter 5 sifunda verse 8 khona encwadini yesambulu. Ngifuna ukukhuluma ngomsebenzi wengilosi yokulinda ebandleni bese ngiyaqhubeka. Uthe selithabathile incwadi izidalo ezine namalunga angama-24 awaphansi phambi kwebungu. Kuyilelo nalelo linehabhu nezitsha zegolide zigcwele impepho eyimikhuleko yabantu. Ingelosi yokulinda ikherubi namaserafi khona umhlabelelo ohlatshelelwayo awuhlabelele kafishane mamjileko uthi ikherubi enserafi zimana
izandla. Awusho mamtshela ukuthi sithi ungcwele ungcwele. Wathi imgoleza amabandla maseyihamba seziyankulunkulu sehambise report kaNkulunkulu wathi lengelosi
zonke lezi ingelosi okukhonzwe kahle eyiphethe reportage wathi shama phiko ijabule zindize zithi hamba zenkulunkulu le ngelosi ephethe umbiko omubi ngebandla wathi yajaba wathi ayophakamisa amaphiko wathi yawalengisa ngoba iphethe umbiko omubi ngebandla phethe umbiko ongemnandi ngebandla ngelosi yokulinda ikherubi phakathi uSolomon wayekha phakathi enkonzweni ukuthi lengelosi yokulinda ikherubi lithi iBhayibheli lesizulu ingelosi yokuthwala ithi ingelosi yokulinda ilinda ibandla ibheka njalo ukukhonza kwami bazalwane webandla why sakhuluma abazalwane nangesigezwa ngithi sakhuluma ngokuthi ibandla lenziwa njani liyagezwa angithi sakhuluma ngokugezwa kwebandla sathi ligezwa ngani ngezwi yebo sathi izwi liyageza ibandla why obadlamini behlupha kangaka beshumayela why kufunda izwi ushumayele ibandla liqhuqudela amazinyo bangasafuna ukuzwa lento eshoyo uthi yakhuluma uqhuquda amazinyo ethula lithi du kwenzela why something you press on why qhubekela nokusebenzisa lesi sigezo esiyiso kaNkulunkulu hallelujah ake sifunde kwisile nkosi ake siqhubeke incwadi Ephesians chapter 5 Ncwadi yabaseFesu ncwadi yabaseFesu chapter usayitholile uzothi amen baseFesu chapter 5 baseFesu baseTestamentini elidala siyafunda nanoma yiphi language ngithe First elidala okay Testamentini elisha I'm sorry amen ncwadi zabapostoli chapter 5. That's from verse 20. Verse 27. Number 26-27. Ukuba angcwelise. Ngezwa abazalwane kuzibandla lezojali ingcweliso. Alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Ngesigezo samanzi ngezwi ngagxila kakhulu ekhulumeni ngokugezwa ngezwi ukuthi izwi kaNkulunkulu lezojali liyasigeza liyasihlambulula. Ukuze azimisele ibandla. Lalelani abazalwane ukuthi ligezelwane. Yes. Elinenkazimulo. Number 1 libe nenkazimulo. Ngakhonza nje ibandla qhubeka nomntamo. Ukuze elinenkazimulo lingenasisihle. Nambimbi nalo enjalo. Kodwa libe ngcwele lingenacala. Ibandla elinjani elingenasihla elingenambimbi ngoba phela masigezwa siyalungiswa. Yazi ukususa sonke lama-wrinkle lana lokhu imbimbi le yabona nje basesikuka nje inyama sezehla zithi. Ibandla akufuneka abantu abanjalo phambi kaNkulunkulu. That's why wala asikhulumi ngalo muntu lo. Sesikhuluma ngomuntu wangaphakathi. Akafanele abe nembimbi. Akafanele abe nesihla. Ugezwa ngezwi. That's why kushunyayela imihla nemihle. Ukuze bamiswa phambi kaNkulunkulu. Lingabi nacala. Ngoba baholi bayolanda ngemiphefumulo yethu. Uthonela ibandla laseEfesu. Uma sekuthunyingile esibulo thobe mbekezela yabalinto lenzayo bese thi uNkulunkulu kodwa nginalokhu nawe uliyekile uthando lokuqala. uNkulunkulu akafuni ibandla kuthiwa wena kodwa nginalokhu usubekezelile waqeda wayenza yonke inkosi salibekezelile ibandla uma salima
nawe uliyekile uthando lokuqala. Usisidumisile ekhuluma ngo-August. Wathi uJakobe mayifika yayikade ikhona imithombo eyayimbiyo baba wakhe. Yayikhona. Uma ikhona le mithombo afika amaFilisti afika igqiba. Ayisekho imithombo ayisabonakala basaphuza amanzi kodwa yena yayenza njani? Yayikhona. Leli bandla kutholenza njani? Liliyekile uthando lokuqala. Kusho ukuthi lalinalo uthando lebandla. Uthando liyabazela ingakho labazela. Awuphinde bantwana kuthiwa uthina kulaba esambulweni ukuthi 2. Uthina uNkulunkulu kuleli bandla. Lisenothando lokuqala. Awufuna from verse 2. Ngiyayazi umsebenzi yakho. Lasebenza leli bandla. Lisenothando lokuqala. Lali nomzamo. Oh Jesus. Nokubekezela kwakho. Lawubekezela. Nokuthi Ngoba uthando liyabekezela. nokuthi kawunakubanamela baba. Langathokozela izinto ezimbi. Yayingabusi intombi phakathi kwabo. Ngoba babenothando. Wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesiko. Baba babona nabasenzisa abantu abayibiza ngabazalwane bengesiko. Wabafumana beqamba amanga. Wabafumana bathi banamanga bakhona. Yes, Lord. Hey. Oh, man. Lalinothando, uthando lokuqala. Lwenze njani leli bandla? Uthi uJesu ngokuvama kokona kophola uthando kwabaningi. Izinto zalokhu kuphila. Ama-challenges alokhu kuphila. Ayenzi ukuthi uthando luphole. Hey. Thola abazalwane behlulwa yinto abayikhona. All right. Abazalwane bayakhona u-9 sebehlulwa u-9 enkonzweni. Sekupholile uthando. Bebekhuleka Thursday sebehlulwa ukukhuleka ngo-Thursday. Bebezila ukudla bethandaza. Namhlanje liyahluleka ibandla ukusila. Liliyekile uthando lokuqala kodwa like lazila. Lithi iBhayibheli kuma izinto ezintathu. Kuma ukukholwa, nani? Nethemba. Bese kuba nani? Nothando. Bese lithi okukhulu kunakho konke yini? Uthando. Yes. Lithi iBhayibheli uthando luyisibopho. Ngazi abantu bazongisa mangikhuluma ngesibopho. Isibopho ngizothi yini isibopho? Khona bezomuzwa kahle. Into le yini? Binding, yes. Uthando lwe-binding. Uyabona abazalwane sibona le mize la kunomama nobaba abashadile. Kunomama Dlamini nobaba Dlamini abashadile nakunomama uMjila nakunomama uMntamba. Into eyakhipha umama uDlamini kubo kwahuthama bayoshada kwaDlamini isibopho esambopha kwaba yini? Uthando. Okwasusa uMjileka kwaMntambo kwamusa kwaJileka baboshwe yini? Uthando. Ngoba luyini? Luyisibopho. Lithi iBhayibheli luyisibopho sokuthula. Noma bengahlupheka. Abahlukani bawuthando lusekhona. Uma lingasekho uthando noma bangabusa kangakanani bayahlukana uthando lusekho. All right. Athi ngimfuna umzwakhe akasale nomzwakhe. Yeah. Hey. Angimfuna imoto zakhe akasale nazo. Yeah. Angithi ngimfuna ingane zakhe akasale nazo. Yeah. Kodwa makusekhona uthando. Noma bangahlupheka basale one room. Baba ndawonye. Bayabekezelelana. Yeah. Khona uthando. Ngoba uthando luyisibopho Yes, Lord. Yeah. sokuthula.
sihlanganiswe uthando lokuthi sithanda uNkulunkulu. Yeah. Sibekezela kangaka nje bazalwane, sibekezelelana noma siyanyathelana noma senze njani. Uyibhizi. Sithanda uNkulunkulu. Mase kuphelile uthando lokuthanda uNkulunkulu. Angeke sikwazi ukubekezelelana. Ngoba lona luyisibopho. Uthando luyisibopho. Uthi uNkulunkulu lobela lengilosi yaseEfesu. Kuthi leli bandla laseEfesu leli liyekile uthando lwalo lokuqala. Athi khumbula lapho ekhona. Uphenduke. Ngoba ngizoza kuwe. Ngisusa uthini sibahle. Khumbula into zakuqala. Yes. Buyele intweni zakho. Uyitshela ukuthi inkosi bengikhona la manje wayengasakhona. Oh, Jesus. Bengikhona ukuzimina bengenzile ukuthi ubezoba kusebaxoxa sebuyisitori sebuyinganekwane athi abana nje thina ngekhathi zethu sasikhonza kanje kwakwenza lokho nalokho akusenzeki. Phela uliyekile uthando lokuqala. Useliyekile. Ekade sanothando lokuqala benenzima ukuvuka ekuseni. Namhlanje akusavukeki. Nginalokhu ngakho. Uliyekile uthando lokuqala. Yes. Uliyekile. Bambelela. Uthando lokuqala. uNkulunkulu yakwazi ukubekezela kwakho. Uma kufika la ekuseni, emesade uyifaka ekuseni, ngomunye wabantu abafika aqala ekozweni noma ngafika aqala kodwa ngiyafika. Ngivama ukunabazalwana abaklinayo la esontweni. Uthi umprofeti uIsaya, ufuna ukukhuluma le ndaba okwenzabanga ngalawa abazalwana. Uthi ngoba sikhuluma ngeThempeli nebandla nokwakhiwa kwebandla. Uthi umprofeti uIsaya ubona omunye uyaprofeta uyahamba. Uthi uIsaya ubani lo ohamba lapha ngokufutheka kwamandla akhe. Abesethi wembethe ingubo zakwaBosira. Lo muntu uyahamba lezi ngubo ayigqokile ezakwaBosira. Kodwa uyahamba athi uhamba ngamandla yakhaphuzela. Uthi uIsaya uyambuza uthi manje wena ugqoka ingubo zakwaBosira. Mangibheka nezicathulo zakho ungathi uhamba esikhameni sewayini. Uyamphendula lo. Uthi cha. Sikhamu sewayini ngisiyetheleni ngeke. Wayibona ingubo zakwaBosira. Wayigqoki. Uma ufika la ufika baba usithole noma umshomanyi nabanye abazalwana abasiza ekuseni. Ubafika bagame kuthuli. Bafika bashintshe baphathini beza namathanga thu. Ubabona nje baphathe koma umshomanyi ngijima awushintshe ekhaya. Uma usithole every day uza nengubo ezithu. Uma ufika game kuthuli nosibendela into ebila awuyazi ngelinye ngahamba ngafika la ngafika bathathi ngomlekelela ngale manje ngifika inqoba kaSimende ukuthi ke mancane lenti ngizokutha le lokunga le lo Simende lo nalemhlabathi khona wafika diliza washo uSimende manje uma ngimsiza ngale manje ngizakuye ukuthi mama usithole lo Simende uthi amancane asibethi ngizokutha ngithi khanga usithole mina ngeke ngikuthi lo ufika wakapha ushaya Simende uzofika ngoba abantu benza into ezingcono kabi kunama drop sheet kuthi wakhe noma umtopenda agenza abesethi mayipenda makuwa usiku upendwe ekhaya uma iqebula la akenzele le drop sheet bese kuthi lesimanga nenhlabathi eshiye uma ubabona uma usithole bedole lezingubo. Uma ufika la basebenza ngamandla bayibingelela ngomoya omuhle sobona kancane bayisekele bayigijima basebenza. Uma ungabuza uthi mama usithole makushomana
abathandiweyo bethu endlini kaNkulunkulu esimthandayo. Ngoba uthini uJesu? Uthi kuSimon Petro, Simon, uyakuthanda yini? Uthi Simon, yebo Nkosi. Wena uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Uthi uJesu, ipha amawuhlu angeke unakekele manje umthanda uJesu. Uzosho manje ukuthi bangamjwayela. Bafika sebeshayela phezulu bona sebeqonza. Bafika bamoshe baphume bahamba. Kodwa ngoba ngiyamthanda uJesu. Nakekela amawuhlu akho. Nakekela umsebenzi wakho. Uthando. Always ukuthi unakekele umsebenzi wakho. Mawungenawo uthando ngeke. Ngakhathala manje. Alukutha. Ningaliya uthando lokuqala. Uthuliyeni. Uthando lakho lokuqala. Athi khumbula. Lapho wekhona. Buyele emuva. Uyoyimba imthobo. Lapho beyikhona. Phumba kumbe iphethu lapho bezikhona. Phinda ukhamanzi ukuphila. Ukhamanzi aphilayo. Buyele emuva uthando lokuqala. Uliyekile. Ububathanda abazalwane, nawe uyazi. Bubanakekela abazalwane, nawe uyazi. Kodwa manje ubuyekile. Khumbula lapho bekhona. Nalokho nawe. Uma ngiphambi kaNkulunkulu, awufuna uNkulunkulu athi kimi, ungikhosile emhlabeni, kodwa nalokho ngawe. Uliyekile uthando lokuqala. uJesu uma isehamba emhlabeni, wakukhulekela ibandla, wakukhulekela uNkulunkulu. Into yokuqala wathi Nkosi benze babe munye. Lesi sibopho sothando asibenze babe munye. Uthi uJesu mayikhuleka athi Nkosi, athi Baba, labo unginike bona basazweni bona mina ngiyikhazweni. Athi ubagcine ubenze babe munye. Athi uJesu izwe lokunazi ukuthi ngabafundi bami manithandana. Yes. Kodwa wanilumana nidlala. Aphelani bangaqedana. Afunele manje lumana endlanayo lodwa. Lidlale lodwa ibandla liqedane lodwa. Ibandla lisale la. Ibandla lingaqedani. Alifekethiswe. Sikhulumile ngokufekethiswa kule ndaba endlule ngikhuluma mangiqala lesi story. Sathi abanye bayafekethiswa kwabanye ngoba uhlanganiswa ini umzimba kaJesu. Hlanganiswa umakoti. Uthi uqala kwenye chapter athi bengifuna ukunendisela endodeni eyodwa. Ngifuna ngoba angeke samdele emadodeni ahlukene. So angeke uJesu andiswe ngabantu besifazane abahlukene, kodwa uyokwendiwa noma uyokanwa noma uyoshada nebandla, hayi namabandla. Angeke ashade ne-Faith Mission, ne-Assemblies of God, ne-African Gospel, ne-Ministry what, ne-Ministry, ne-Rema, ne-Praise. No! Uyoshada nebandla. Yesoni sakhuluma ngokuhlanganiswa kwebandla. Libe kumzimba kaJesu. Bengakhonza emaromini ngesitayela sabo bakhonza ngaso, bakhonze ishashi, bakhonze kuphi iy'tayela zakhona ngizazi, bathi omunye umfundisi ekhaya wathi wahamba waya kwelinye ibandla. Leli bandla lakhona wathi uma umuntu akhuluma ngiyathandaza uvuka, athi ngicela bazana ngithandazise, sekhaya bese kuvuka. Uthi lo mfundisi wathi ngicela umthandazo bese kuthiwa ke
Yeye uthi ngithi yeye ke sebevukile baqedile. Uthi ngithi ngiqedile bazalwane ngicela umthando usibaphinde bashone phansi. Uthi ngathi ngisuka ngami manje. Ngoba ngizoza nabanguqa abantu bayavuka bavuka bona. Kanti ngizokwenza what uzoza? Uthi ngathi ngisuka ngami mina. Uthi ngayithule. Abra fakta bazalwane kanti ngithanda sekuthiwa yeah. Uthi ngathi ngizivuma bengizolisa. Uthi umfundisi ngavela ngayimele. Noma ungafika bazele njani. Ikhona into efika isihlanganiso okwenza ukuthi uhlale phansi ubalale noma umlalelanga loxobo wabo bevuka bethandaza bezawukile. Kodwa ikhona into efika isihlanganise yizwi. Mase beshumayela izwi sibamuntu. Izwi kaNkulunkulu liyasibuba. Silungiselelwa ukuthi umlobokazi wemuhle. Umlobokazi webandla. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba umoya ongcwele uyafakaza kube nendumiso engaze ngiyibone. Namhlanje izindumiso ibanjwe ngolumhlobo kanti ngizokhuluma ngekerubhi ngizokhuluma ngendumiso. I hope Sunday school is gone. Zikhona. Nizophinda nisihleke masiphala umsizandla siwa phansi. Nisazophinda nisilukuza nisihleke. Ngoba seniya understand ukuthi why siwa phansi ngamadolo. Nizophakamisa izandla masithandaza. Uma kuwashipha ngaphansi izandla Sunday school. Bakhona bazophakamisa. Babayiphakamisile. Thanks God. Siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu sizophakamisa izandla. Simasdumisa nathi. Sizophakamisa izandla ngoba ikerubhi namaserafi aphakamisa izandla ambonga uNkulunkulu athi ungcwele uJehova uNkulunkulu wamakhosi. Amen.